kodwa umuntu okhulumile wafaka ipolitiki uyena nomuntu Okay, ngisacela ukubuza la. Yes. Ushenge uyena. Yes, ngisacela ukubuza. Bongane ngicela ukubuza. Kahle kahle akuwona umbuzo wami. Kunomgobhozi la othi utheni ushenge. Qiniso. Yebo, uthe ushenge umtolo uyini umtolo kwaZulu umtolo uyini kithi kaZulu umtolo uyini makuyinto yosuku lwethu kwaZulu umtolo usuke yini ngicela ubize lo kade ethi umbuzo umtolo uyini kaZulu Usiphendule wena. Awusiphenduli Bongani. Mana mfowethu. Hayi, Bongani awuzwanga. Awusiphenduli wena. Hayi. Angisuwe. Bongani ukhuluma iphutha. Hayi. Lapho ke baba. Hayi ukhuluma iphutha. Wo, bafowethu. Yimani. Seniyayilahla ke manje uma nizokwenze nje. Seniyayilahla. Bongane ngicela uqede bese samukela abanye kodwa ke masingathi ukuhlokolozana ngoba ngathi sekuyaqala lokho angeke kube kuhle uhlelo luzobe seliyabhidla. Hayi mama yabona njengamanje izokwenza ukuthi masihlangana siphamiselana amehlo sengicela ukhoxa kodwa bengithi mina ubaba umntwana wakaphinda ngene akaza biza igama losopolitiki emcimbini wakwaZulu. Uyilento nje ngisho ene futhi ngimile ngeke ngize ngishexe kuyo makuthi uyangibona emgwaqeni uyongihlahlela amehlo kodwa umntwana wakaphinda ngene akaza biza igama lomuntu emcimbini wakwaZulu. Ngiyabonga ngiphile nje bafowethu. Hayi ke siyabonga baba siyabonga la ubongane 1 2 3 masiye ku King Wiz Zikode. Sanibonani mama. Awubona mfowethu. Yebo. Ninjani? Ayike kuyaphileka baba siyaphila. Ukhulumayo uZikode okhulumayo wakhona kwaceza ke lona esigodini saseZembeni. Uyabona mama sikhuluma uZikode. Yes, ubukhona yini kulomcimbi? Angikho khona ngisezweni laseKapa la engikhona kodwa nje bengiyubhekelela umcimbi wakhona ngendlela owenzakala ngakhona. Uma sikhuluma nje iqiniso singabantu nje abantsundu into yokuqala iphutha abalenzile lo mcimbi lona umcimbi wosiko lethu thina abantu abamnyama siyogubha izinto zethu thina abantu abamnyama ngendlela ubaba ahamba ngakhona isilo sethu uDinizulu endaweni yakwaceza lapha acasha khona umlando siyawazi. Uma uDuma ezovimba ukukhuluma komlomo wesilo kuliphutha lokho udelela amabutho esilo because amabutho esilo iwona agade isilo kusho ukuthi yena udelela ubukhosi bakithi thina ndlu emnyama. uDuma ngendlela thina esibuka ngakhona wakhula insizwa zingekho uqhatha izwe akakhombisi ukuthi uyindlu emnyama ukhule ngaphansi komthetho wasekhaya. Abantu abadala uDuma umfana omncane abantu abadala bayahlonishwa noma kuthiwa akusiyo umzali wakho kodwa umuntu umemdala kuna akwazi ukuthi ukhuluma umdala uzomvimba umphuce imic ekhuluma okokuqala nje iphutha lelo. Phezulu kwalokho kunobaba wethu osiphethe siyisizwe esimnyama ezosukuma phambi kwakhe enze lento ayenzayo ukungahloniphi lokho kusho ukuthi udelela khona usiko lethu thina ndlu emnyama. Okwesibili ngendlela enze ngakhona isilo sethu bekumele ukuthi sihambe njengoba abanye abafethu besho ngokuthi sesiyabona ukuthi uma sihamba sona kuzosuka vele umsindo omkhulu. Indawo yakwaceza mina ngikhule khona ngumfana wakhona abantu bakhona abaphuma eceleni uma nje ubhedile and futhi lokho kwenzekile kuncane kakhulu. Maybe ngabe siyakhuluma kuthiwa mhlawumbe kunezidumbu eziphumile ngendlela akwenzakala ngakhona because thina singabantu abakhonze isintu nokuhlonipha. Uma